In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nangu Zandi Mfeka, uNkulunkulu engcwele, your eagle that you have made, Nkosi yamakhosi, uthi baba ipostponile iprocedure yakhe, Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu engcwele. Baba, this is the day that you have made. She will rejoice and be glad in him, in it. Baba, no weapon formed against her shall prosper. Baba, clear her mind, uNkulunkulu engcwele. Clear her mind in Jesus' mighty name. Makaphile lo mntwana, aphilele thina, Jehova, njengoba baba umdalile, uzale ubaba nomama, not for ubaba nomama, for the world. uNkulunkulu engcwele, she belongs to the world. In Jesus' mighty name. Umntwana wakho yedwana ozinyobulala wakhe uyakwazi lokho baba, futhi ukuthi akuyena owabo bodwa, kodwa uZandi Mfeka is for the world. And baba, her time has not come yet, because baba, awuyenzi into ungayiqedeleli. uNkulunkulu engcwele, uyiqalile into kaZandi yale podcast yakhe, and baba, uzoyiqedela ngelinye ilanga. uNkulunkulu engcwele, akakabi khona, akakabi yona i-end lena, Nkosi yamakhosi. Baba, ngicela ukuthi umenze abe strong, cela wenze i-backbone yakhe ibe strong, noma kufika izimo zifuna ukushaya, zishaye ngapha nangapha, kodwa zingakwazi ukumbeka phansi, ngegama lenkosi yami uJesu Kristu. Cela angawi lo mntwana, akame njengesihlahla esitshalwe ogwadule, esideep, esinama-roots adeep, afuna amanzi lapha khona, awathole lamanzi ukuze lesi sihlahla siphile, in Jesus' mighty name. Siyabonga-ke, Msindisi, ngoZandi, ukuthi usiboleke yena.